uNkulunkulu akakulonde uphile uphuse uphumelele. Inamba yami isenze kubela ngoba remember. If you are not a member, don't use the number. Kunjalo. Follow from 19 to 5. Ntambama. On WhatsApp. Follow from Monday to Friday. Monday to Friday kuphela. Sunday sisonke. Spell now KPL _ rack. Mina mkhulu mpuphi inyanga izivala ubuso lezandla ngibiza. Akabingeleli. I don't know what's wrong ngokubingelela kubantu base-Afrika. Yini wrong ngokubingelela? Yini wrong ngokucela? Ufuna umuntu ekusiza. He dreamed of himself being called by a nyanga that was hiding his face. Nakusingakusho. Number one, ngokuqondela umpuphi inyanga esifihla ubuso upawulo bima ikubiza. Ngoba lokusho kungenzeka uyakhonjiswa lo muntu mumbi futhi kumele umqaphele ngoba uzama ukwenza kabi. Kodwa ufuna ukuthi ungakuboni ukuthi uyaganga. Sho lo muntu ngenzeka uyaganga lo. Kodwa uyenza sure ukuthi uyakuvala ukuthi ungaboni ukuthi uyakuganga yena. 2, omnye ngibeka nje kwesinye isikhathi uma upha inyanga esifihla ubuso upha ulobeme ikubiza. Ngoba lokho ngasho kungenzeka umelwe ukuqaphela kakhulu wena ngoba lo muntu uyapepetha ngemithi emibi. Uzama ukuthwebula. Uma ukuthi ngesikhathi eyifihla kanti umbona ukuthi ubani lo yifihla ukuthi lowo muntu loyo upepetha ngemithi emibi uyakuthwebula. Yes. Noma kukhona umuntu okuthwebulayo, ukhona umuntu okuphephethayo, ukhona umuntu okubiza einkambeni zakhe. Okay, 3. Yenzeka uma kupha inyanga ifihla ubuso upha ulobuma ikubiza. Osolikhombela ukuthi ngenzeka kulomuntu ogadla kodwa uzisitha-ke ngesithunzi sale nyanga ukudidisa ini umkhondo. Wasisho nje ngoba njengamanje i-technology yokuganga inyuke kakhulu kubathakathi. Bayakwazi ukuthi uloyo lo kodwa kuvele lo. So lathi wena attention izoyibhekisa ngapha. Lona kugadle kakhulu. Siyabo besibheka la ukuthi uma upha umuntu oyinyanga ngabe isangoma noma inyanga noma umthanazi uma ezokubiza kodwa beyivale ubuso ethe. Futhi ukholo ngalo. Siyabo.